uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizobonga inkonzo le osanda kuyifaka kaBaba uMthembu. Ey, yazi yamnandi inkonzo. Waze wachaza kahle ubaba. Waze wasikhumbuza. Ngoba baba, mase sikhuluma iqiniso, abanye bethu babhizi nje ngezinto nje. Sibhizi, yebo sisekhaya lezwi. Kuningi kuyenzeka. Siko YouTube, kuningi kuyenzeka. Siko Facebook, sikuba. Bese amehlo ethu siyawasusa kuNkulunkulu. Sikhohle ukumazi. Lapho kusuke sekusebenza ukuthi uyamazi yini uNkulunkulu. uJehova seba uthi uyamazi yini. Manje la lenkonzo iyasikhumbuza ukuthi singabe blindsided ngezinto eziningi. Baningi abantu abashiya izinto ezishona le. Kepha la ubaba uMthembu into asitshela yona ukuthi ungakhohlwa ukumazi uNkulunkulu. Umazi kanjani uNkulunkulu na? Hlala ezwini, ungawasusi amehlo akho kuNkulunkulu. Mina personally lenkonzo ingithinta ngenye indlela, futhi njengoba umuntu ekwile jeni engasafuni ukubuyela emuva. Amehlo ethu kumele siwabeke kuNkulunkulu, simazi ngokufundiswa, simazi ngokulalela, singalitsaziswa izinto eziningi ezenzekayo emhlabeni. Singawasusa amehlo ethu kuNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu baba uMthembu. Ngiyambonga kakhulu, lenkonzo ibalulekile kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba noma ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa church. Bonke abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba bengicela ukudlulisa lobufakazi bona sekunesikhathi ngoba kwakuJuly siseyinkonzweni lapho. Ngangibuke nje ngabuka ubumncane ngayigcina ngiyisimayilela ngedwa ngathula. Kodwa ngibona inkosi ingikhumbuza futhi manje ukuthi mhlambe ifuna ukulungisa nabanye abazalwane mhlambe abangakwenzi lokhu ngey'nkonzo ezilandelayo. Ngathi ngeSaturday sisey'nkonzweni zaJuly ngiqeda kugeza ngase ngihamba ngiyokha amanzi okurinsa lapho engangigezela khona. Ngesikhathi ngiwathela amanzi ngabona kukhona ophethe eceleni kwami ophethe ibhuku nepeni wathikha ucorrect. So ngesikhathi ngenza lokho ngasimayela ngathi mina hayibo uNkulunkulu ngisho into encane kangaka kanti uyinakile uqaphelile uNkulunkulu ukuthi ngenza lokho. Ngagcina ngihleka ngijabula ngicabanga ukuthi khona mhlawumbe omunye umzalwane engashera nje naye khona lapho ukuthi hayibo sengibona isimanga ukuthi akukho bazalwane sizothi siyakwenzela sikwenze kube yize noma ngathiwa yini leya ndawo ingcwele kakhulu. Iy'ngelosi kaNkulunkulu ziyisarawundile yonke leya ndawo, noma yini oyenzayo noma ikuliphi ikhona engabe utshinga ithishu phansi, utshinga iphepha phansi, utshinga isigubhu sejuice phansi, noma ithoyilethi ushiya lingakliniwe uthi bayoklina abalandelayo. uNkulunkulu uyabuka, kuyathikwa wonke u-wrong wonke u-right owenzayo laphayana. Bengicela nje ngempela abazalwane ukuthi baqaphele konke esikwenzayo laphayana, ungashiyi indawo ingcolile ukuthi umuntu ozogeza elandela wena afike agezele endaweni engcolile. Qinisekisa ukuthi la ushiya khona kuhlanzekile, ungashiyi into engcolile, ngoba ngibonile ukuthi angive ngajabula-ke nokho. Angive ngajabula and isandike sengicabanga ukuthi ngizophinde ngibone futhi ngokwangijabulisa nje ukumbona lo wayephethe leli bhuku ethika sengenza senklina futhi. Hhayi ngangabona-ke kwangathi uNkulunkulu akani. So xa sengizolokhu ngenza njalo, hhayi thank you bye, bese kwenele ukuthi ubone ukuthi kuyenzeka lokhu. Kuyenzeka lokhu uma izinto nitshelwa zona zenzeni ngendlela njengoba kushiwo ukuthi cha bobo la kunoNkulunkulu, la uNkulunkulu khona la and uyabuka konke esikwenzayo. So nje bengisho ukuthi bazalwane asenze kahle, uNkulunkulu khona laphana, konke kuyalotshwa esikwenzayo, uNkulunkulu konke uyakuloba. Ngamangala ngiyabonga kakhulu baba, niphile uNkulunkulu aqhubeka nithwale, niyasondla kakhulu. Siyamangala sazi besingobani ukuze sawukelwe kangaka. Umusa ongaka uyasimangalisa. uJesu Kristu inkosi baba noma Jesu Kristu inkosi.
Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mkhulu namhlanje. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu usangigcinile mkhulu, kanye nonke ekhaya nomndeni kaNsibande. Mkhulu, ngithintekile mkhulu ngoba kukhona nami into engayinhle ngayenza kuyiphasika, ngoba ngithe uma ngizwa izolo ethula ubufakazi ukuthi ngephasika khona owayethi ukuthi wayenza khona ngabwenzi okuhle noma ungabwenzi okubi, kodwa kuyathikwa ekhaya. So nami ngithe mengithula ngiy'buza ukuthi yini mhlampe mina engayenza engekho yinhle. Ngakhumbula ukuthi ngenkathi kudliwa odadewethu nabafowethu babebambe nje ulayini, umuntu eza nesitsha sakhe ewashe isitsha sakhe. Mina mkhulu ngafika ngasibeka nje isitsha, kodwa futhi izolo ngithe mengicabanga ngase ngithi mina ngayikhohlisa ngathi mina hhayi, kodwa babekhona nje abebewasha izitsha. And then namhlanje ngithe mengilele ebusuku ngaphupha ngidla, and then isitsha ngase ngisishiya kanjalo-ke. Hawu, mengivuka ekuseni kwavuka ukuthi ayikho lokhu, ngenkathi udla wayiphakamisa. Angazi mkhulu singangitshela ukuthi ngini, ngoba phela odadewethu nabafowethu babewasha izitsha zabo ababedlela kuzona, mina ngafike ngasibeka isitsha ngashiya kanjalo. So kuyangihlukumeza emoyeni uma sengibona manje mkhulu, kuyangihlukumeza emoyeni mkhulu, kuyangihlukumeza. So ngiyaxolisa kakhulu, ngicela ukuxolisa nje. Ukube impela ngingibazi kahle laba ababewasha izitsha ngalolwa suku, bengizobaqonda mkhulu ngiyoxolisa kubona. So ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu, ngiyaxolisa kakhulu kuwe mkhulu, ngokwenza kanjalo, ukuyiphakamisa. Bathi abanye abantwana bewasha izitsha, mina ngifike ngibeke isitsha bese ngiyahamba ngazi ukuthi ngiyitshela ukuthi ngiyini mkhulu. So yilokho nje mkhulu, bengicela ukuxolisa kakhulu uNkulunkulu nakuwe mkhulu. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba wami, ngiyabingelela kakhulu khaya lizwi nasentabeni indlu kaJehova ngiyabonelela. Ayingeke baba wami, ngicela ungangikhohlwa, mina ngingowasentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngasho waze wangamukela baba, ngeke baba, ngicela ungangikhohlwa. Angiyena wasekhaya lizwi, ngikhona ekhaya lizwi, kodwa nje manje sengibhilonga entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa baba wami. Ngithi mina baba, ngimtshelile lo mfana lo ukuthi uNkulunkulu uyamthanda, ngaphandle komkhuleko ayikho into emsizile. Ubengafuni baba, lo mntwana lo behlaselwe yidimoni, into engingakaze ngiyibone. Yilo engake ngakutshela ngaye ukuthi bafuna ukumhlanyisa. Ubuyile-ke ngakhuleka, nasekuqaleni kwake wahlaseleka kakhulu, ngakhuleka, wafike wasusa izigodlo azenzela zona la, enza into ezifani, anqaka amatshe. Into eyenzekile-ke manje, usho yena, bengithi mangithi uJesu Kristu inkosi, ngibona ukuthi imsukile lento. Athi mangisho lento iyamlimaza, mawusho lento mama iyangilimaza, abe nolaka, ungayisho mangikhona, ngivele ngiyisho kakhulu. If I can tell you baba, ukuthi izolo uthe mayefika engakayixoxi indaba ngathi uJesu Kristu inkosi, waphendula naye wathi uJesu Kristu inkosi. Wabuza umzukulu wami esekhishini ethi, ngaba umalume yini lo othi uJesu Kristu inkosi? Ngathi mina waphuma eqhasha, wathi gogo asivele sithandazeni. Uthe mayevuka wathi uphuphe kuphume iy'naliti la ezinkalakahleni, emelwe ngamashayina, ezikhipha yena. Kubuhlungu, uthi ngizidonsa mama, ngizidonsa. uJesu Kristu inkosi sekuyiyona nto esephila ngayo kule y'nsuku abuye esibhedlela. And idimoni siyalinqoba ngoJesu Kristu baba. Ngiyabonga baba wami, angazi mina baba, ngiswele imbeleko nje yokukubeletha, indlela uNkulunkulu asisize ngayo ngawe. Ngoba nje nezitha bowubona izitha ezinye indawo, ukubone uma ukholwa ukuthi kumane ku-create-eke izitha ongazi ukuthi
izitho ozithathapho bese ucabanga ukuthi lo muntu angimenze lutho, kodwa nje ufika la aphoste la egcekeni athi ngizoyihlanyisa le ngane yakho, ngifuna ihambe ngomzimba ngaphandle idle emgqonyeni, isebenza baba ingenalutho. Ngempela kwenzeka njengoba kusho lo muntu, ngoba i-clever, ifundile baba, izitifiketi zigcwele indlu. Wavele yayiyeka emsebenzini, yenza into ezifani, inqaka amatshe, ithandaza amatshe, ime elangeni, kodwa ngomkhuleko nansi ikhona, izobuyela emsebenzini. Kade isho izolo ithi iyofesa. Ngiyawubonga umkhuleko baba uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje engathi kunezwi elikhulumayo liyamemeza ukuthi ngilana okungcwele khona. Bese ngithi ngiyabuka, ngibona ngathi kunomuntu omile entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Mangisabuka kanjalo, bese kukhona nje izwi elikhulumayo ukuthi noma ngingekho ngomzimba, ngikhona ngomoya. Ngoba seKolose 2 uvesi 5, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba. Ngicela ukubingelela ubaba nomama wami. Baba ngicela ukubonga uNkulunkulu. Ubaba uNkulunkulu inkosi yethu Jesu Kristu egibele baba nekhuluma nawe. Baba ngesonto elidlule kade ngibhukhile ngikhuluma nobaba. Baba ngikhumbula lesi sono engisivumile ngesonto elidlule, usuyangiluleka baba, esasimayelana nesimo sangasekhaya. Wangiluleka baba ukuthi ngikhuleke kanjani. Ngiye ngakhuleka baba emva kokuba usungikhulekele, wawusuyangiluleka ukuthi angolokhu ngikhuleka kanjani. Eyi baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, uma ngisengilele ebusuku kuze sekube uMgqibelo ngoLwesihlanu, ngibona ngingasekhaya, ngisesitobhini sangasekhaya. But kade ngagcina ukuba kulesa sitobhi, ngoba noma ngabe kuthiwa siyekhaya siyayihambe ngemoto. Ngibona ngisesitobhini kune-truck-i, kule truck kunamacansi amadala angcolile aseklebhukile kodwa aroliwe ayinqwaba, ayasha. Umlilo, ilangabi lomlilo, impela ikroba lomlilo ayasha. Khona lapha ephusheni bese ngithi mina hayibo yenzeka kanjani lento ukuthi kushe amacansi asetruckini kodwa itruck ingashi ibe no-petrol, ashe nje impela ngaphaphama nje eseyophela, sekuphela ngawo. Uma sengiphapheme baba, ngavele ngamangala uma nje kwambuleka kimi ukuthi kanti ukusivuma isono kwenza ukuthi kushe sona emlilweni, hhayi lo osivumile, hhayi lo osenzile noma ebesiphila ebesihleli kuyisono. Kusha sona uma umuntu esesivumile, kungashi umuntu esihogweni. Ngakhululeka emva kwalokho, ngezwa ukuthi sengi-right, angisadingi nokuba ngiqhubeke, ngikhuleke lowo mkhuleko, ngakhululeka. Ngiyabonga, ngiyambonga uNkulunkulu baba. uNkulunkulu akubusise baba, uNkulunkulu angibusisela wena baba. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ngokhethekileyo ngibingelela ubaba wami noma baba, nginobufakazi la obumangalisayo baba. Ubukhulu bukaNkulunkulu buhleli phakathi kwaleli khaya. Nginengane kade isesibhedlela iviki lonke, so kusho ukuthi izolo baba bengingazi ukuthi izophuma. Kusho ukuthi ngesikhathi iphuma esibhedlela kwafika kumina ukuthi angithathe umkhuleko ngiyowubeka endlini yakhe phezu kombhede, kanti yingasikhathi ezohlangabezana nenkinga ukuthi uthe mayiphuma
emisa iteksi eza endlini, iteksi ihambe iyommela buqamama nala kade emisela khona. Kwabe kukhona imoto yamandiya, athe mayemisa ethi heyi etekisini, base beyavela bayamthuka, abesebuwevisha isandla ekhombisa ukuthi ene akakhulumi nabo umisa iteksi. Uthe masegibelile etekisini amandiya amisa iteksi, amcela kudrayiva amkhipha, aphuma lamandiya amdaphula ngey'mpama. Uthi ngesikhathi leli limshaya ngempama evika, ubuka leli elisemotweni elikhipha isibhamu. Baba uthi baba uthe mayikhipha isibhamu lo mndiya lo, umbukile ukuthi hayi Nkosi sengiyafa ngenzeni. Uthi-ke lavele walibuka langathi liyachokheka baba, langathi kunento elivikayo elizwa la emzimbeni, lakugoqana lasibeka phansi isibhamu. Uthi-ke lathi lisuka leli elinye langena emotweni, yahamba imoto. Okumangazayo ukuthi ena uma engixoxela uyambona ukuthi uyayifila lento ecishe yamehlela. Nami futhi ngiyamangala ukuthi ngasikhathi kwenzeka lento, uma esisho isikhathi ingasikhathi engikhiphe umkhuleko. Nala endlini kwabe kunempi, ngasikhathi ngiphuma ukuyolanda ifoni endlini yakhe, kwabe kunentombazane engibheke emahlweni imane ingingcaphele. Uma ngimangazwe yiloko, umntwana othandana nale ntombazane akangithukanga, akanginaphazanga kanje. Usathane ubelwa, akanamandla. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wami, ngiyabonga, siyabonga imikhuleko kakhulu baba, iyasisebenzela. Ukuba khona kwekhaya lezwi kuyasisindisa, kuyasisebenzela baba. uNkulunkulu akakugcine baba wethu, siyakuthanda kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyajabula ngesenzo esenzekile, ngiyabonga kakhulu baba wami. Thixo akugcina, sigcinele wena baba, siyakuthanda kakhulu. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uNsibande nakumama uNsibande, nasendlini kaJehova, nasentabeni kaJehova kuyabonelela. Sengithanda ukudideka igama. Nasekhaya lezwi ngibingelele bonke abazalwane basekhaya lezwi. Nakho ubufakazi ngithanda ukudlulisa ukubonga uNkulunkulu ngawe baba uNsibande. Usizo sinakelela ngokusifundisa indlela eyezulwini. Amamoje kuba yiphutha abuye angene, ngiyaxolisa. Ngikubonga kuNkulunkulu, umntanami besephelelwe umsebenzi, uNkulunkulu wangenzela umusa, wabuye wabizwa kuleyo femu ade ekuyo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nokuvuma izono usilekelela. Ngiyabhala nje, sengithenge ukhwaya, ngiyalungisa ukuthi indaba siyicacise kahle njengoba uyosho ukuthi kufuneka umuntu ayicacise indaba njengesona ukuqala kwaso. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.